Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankenga nenazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Izikhulu Zomasipala Wakwanongoma kwawokweba. Bazendlale kungqongqoshe kwamashu. Indida kubula udokotela eMgungundlovu. Sanemukelene nebesilo kwindaba ze-1KZNTV. Lihlehlisele kumhlangazi intathu kumbasi icala labasola abahlana abathintekayo amaceleni okwebiwa kanjalo nokukhwatshaniswa kwemali nokuphula kwemigomo yokusebenza komasipala. Kubasola abahlana abathathu abangabasebenzi ke bakamasipala Wakwanongoma okumphathi kamasipala obhekelele ezezimali kanjalo nobhekelele ezokuthengwa kwempahla. Bavelile abasolwa abahlana enkantolo kwamanje Wakwanongoma nabasoleke emacaleni okwebiwa kwemali ukushushumbisa kwemali kanjalo nenkohlakalo. Leli icala belihanjelwe na ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele ihambisana nokhomishana wamaphoyisa kuzwelonke ufani Masimula kanjalo nokhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. Ucele uthi bajuba ithimba labo kuba bazokwenza uphenyo kule ndawo emva kokuvela kwesigameko zokubulawa kosopolitiki. Ucele uthi bazolinda umphumelo wophenyo ukuthi labasolwa bayathinteka yini emacaleni okubulawa kwabantu. As a state we had to rise and say it can't go on like that, and we had a meeting with the administration and the councillors trying to find the facts and all that. The team was put and the team has put us here. I know that investigations are going on, so we're not going to be linking people on things and all until investigations tell us what is the story. But we know that 7 people have been arrested before today. These are 5, there are 12 altogether. Whether that is linked, investigation will tell us what's going on. Inkantolo ibicole phama abantu befuna ukuzosibonela labasolwa kanti ezokuphepha besiqinisiwe kakhulu. Imeyo uMasipala Wakwanongoma umshangane ndabandaba uthi bazolinda uphenyo bathole konke ukuthi ngabe kwenzakalani kanti uphinde waveza ukuthi bazozama ukuhlala phansi njengomkhandlu bazama ukuvala izikhala zalabasebenzi abathintekayo emacaleni okutshontshwa kwemali. Abasolwa abathintekayo bakwamasipala uhlanganisa umphathi wakwamasipala, umphathi wezezimali kanjalo nobhekelele ukuthengwa kwempahla. As the team, as the municipality will go back and release the media statement, we'll sit down and arrange all the protocol on that because the case is still proceeding. So we wait the proceeding and the application of bail, and we need to get some the Charter 9 so that we will have thing that shows to what is their charges that have charged. So that we from there we sit down as the municipality. After that we release the media statement so that everyone can come and engage with us as a municipality. Uhlalo we-ANC kwisifunda iZululand Sibusiso Mhlongo uthi bayajabula ngokusebenza kwamaphoyisa ngokusheshsha. Umhlongo uthi bazolinda ukuthi kuvele ukuthi ngabe labasolwa bayathinteka yini emacaleni okubulala. Wabese enxusa amaqembu ezepolitiki uba ehlise amaphaphu. I-action yamaphoyisa ebe swift in terms of actually arresting these people. Though as you are saying that allegation, there's no case esingayibiza ukuthi prima facie case. So ke sithi ake qhubeke kubonakale ihlehlisiwe ingenyanga ezayo if I'm not mistaken, kodwa sifuna abantu bonke bawonke ama political parties behlise umoya. Omunye wabasolwa okungowesifazane ubonakala esikhihli isilile enkantolo wagcina ehlaliswa phansi ngoba ethi akaphilile kahle. Kulindele ukuthi labasolwa babuyele enkantolo mhla zi-3 April nokuyilapho bezofaka khona isicelo sebheyili. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo KwaNongoma. Amalungu omphakathi waselokishini lakwaMasha eThekwini KwaZulu-Natal akhale ngeyingqinamba abhekene nazo ukuthola usizo ezikhungo zikahulumeni ikakhulukazi mangabe bedinga ukwenza ke noma kukulungisa omazisi noma ke izitifiketi zabantwana. Lokhu kuvele ngesikhathi kongqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulelo lindiwe Zulu ehambelele ndawo namuhla ngaphansi kohlelo lokusondeza usizo emphakathini. Kukhalwe ngokuqoza kwezikhungo zikahulumeni elokishini uMashu eThekwini. Amalungu omphakathi athi ke leli lokishi lingelinye lanenqwaba yabantu kepha kuyakhathaza ukuthi ke kasikho isikhungo somnyango wezasekhaya esiseduze esilekelela umphakathi wakule ndawo namalokishi angomakhelwane. Sengathi ngahlala khona ama election njalo
so that insizwe izoba khona oduzane because lezi zinto kufanele ngabe izinto esithola njalo because they know ama challenges especially endaweni efana noMashu neNtuzuma neNanda where kufanele ngabe khona home affairs but we don't have home affairs. The problem we wanna with the online because baqale bethi apply for ukuya ka home affairs njengalezi something system manje ukuthi u apply one uthi uyaqala uwenze lento u apply uthola ukuthi I system yekhomba ithi asikho space but ikhombe osukwini olukude and iyenza it defeat the purpose because the system supposed to ukuthi iyenze izinto zisheshe kodwa egcineni azikwazi ukushesha ngoba sigcina sidelaya ugcina into ungayitholanga ngesikhathi oyifuna ngayo iID into esithi masiyifuna manje sifuna ukuyithola ngoba sifuna ukuyisebenzisa either kusasa noma izolo. Ukuqhuba uhlelo lokusondeza izinsiza ezahlukene kahulumeni emphakathini ungqosho umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuleli uhambele leli lokishi nalapho eveze khona ukuthi ke lo mnyango uchitha imali engaphezulu kuka 74 million amarand ukuhlinzeka ngezibonelelo ezahlukene kuleli lokishi lilodwa. Uthi ke bakhathazekile ngobunzima obhekana nezaguga njengoba iningi leindawo zokuholela zaseposini zivalwa ngakho baphezulu kwamasu okuguqula lokhu. We've been working together with the department yaga Minister Gungubele to see what we can do to reduce the number of post offices that are closing. Number two, we have also been looking for other options. What other options can our people have to get their grants even faster and easier? My view, I've said since I arrived here, guys, can we bring dignity to our people? Can we make sure that the grants are paid, they are easily accessible in a close range than for them having to travel to long distances? For instance, the issue of our spaza shops. What is it that we can do for the spaza shops to be able to pay? Which of the spaza shops can be mobilized and organized to do that? Because if there's one thing I'm not going to have is first agreeing that we're going to use the spaza shops, and then the next thing is all these spaza shops which are foreign owned and all that. We must be able to. Ungqoshe ukuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi ke udlamelo obulili noma ke udlamelo semndenini oludla lobi kulamalokishi lubuyisela emumva umnyango. In the areas of ink in the province of KwaZulu-Natal are the areas whereby we need to put more focus in terms of gender-based violence. Today, Minister, very early in the morning, we heard that there are members of the family which has been killed at the area of Inanda. And we are not pleased by those things, and they are setbacks in terms of service provision. It means we have to move all the social workers, most of the social workers, just to focus on those issues. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Since imisimo emndenini kadokotela otholakala eseshonile emotweni yakhe eMgungundlovu, imbiko esabalele enkundleni zokuxhumana ngodokotela wesifazane obesebenza ngesibhedlela esaziwa ngokuthi Izikhulu Regional Hospital ebiyaziwa phambilini nge-Izikhulu Hospital utholakala eseshonile eMgungundlovu. Kuveza ukuthi ke lo dokotela onguZomasipala obesebenza egunjini leingane waphuma eyothenga ukudla emini wangabe sabuya kwabe sekutholakala ke isidumbu sakhe emotweni. Usathukile umndeni wadokotela wesifazane utholakale eseshonile emotweni yakhe kwelinye lamalokishi embali eMgungundlovu bude budukuze nasesibhedlela abasebenza kuso Izikhulu Regional Hospital eyayibizwa nge-Izikhulu Hospital ngaphambilini. Usihlalo we-Community Policing Forum kavushane eCPF uSifiso Mavundla uthi liphezulu izinga lobugebengu eMgungundlovu. Besitshela ukuthi sekwehlile noma sekusasingconywana isimo kodwa mangabuka ama killings okudutshulwa kwabantu njengamanje nje mhlambe abantu bangaphezulu kwa3 kuya ku4
which is even umuntu oyedwa kusuke umsebenzi onzima kubhlungu ukuthi kunelungu elilodwa elingekho yabona masubala kobo 4 and moyibuka lento abantu besifazane omunye obulawele eSuper okade usomabhizinisi usisinozipho naye futhi ungena igebengu zamdubula which is umuntu wesifazane ileka dokotela naye futhi utholakala ASF yakho ebhuthini emotweni yakhe naye futhi umuntu wesifazane sihlezi sikhuza lento yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane angiyiphathi ke mase kuthiwa bayabulawa bayadutshulwa ngempela umuntu wesilisa umenesibindi sokukhipha isibhamu nje impela udobula umuntu wesifazane umuntu wesifazane ongamthusa noma kanjani uthathe lokho okuthathayo ukuthi uzothatha impilo yakhe ngempela suke sekwenze njani uMavundla uthi ziningi izigameko asifuni ukuqamba amanga khona lokho kuphela khona nabesilisa nomunye umfana okutholakala ubulewe futhi wasembali nomunye kuthiwa usuboliwe ubulewe futhi udotsholwe ngase Georgetown edotsholelwa le ngase Henley zonke lezo zinto lezo izinto ezingasiphathi kahle esicabanga ukuthi mhlamba amaphoyisa ikakhulukazi kwi province kukhona abazokwenza nokuletha mhlamba ama units athize azozophenya intelligent yethu ikisebenza iphenya ngempela ukuthi le killing esibuyayo futhi manje ngaphansi kweplaces layer kade siyehle kangaka yenziwa yini community policing forum sibhlungu kakhulu because ngokusebenzisana namaphoyisa nama security angifuna uqamba amanga aweve silekelela ama security kanye nama organization kune organization ekuthiwa iSanco ekhona la ngaphakathi isilekelela ngendlela esimanga ikakhulukazi ukulwisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nabesilisa so nathi ke nje siphuma umkhakaso ukuthi abantu abane information siyacela beze phambili bayilethe information bafuna namathu awathemba amaphoyisa ufuna station command wase places layer ubrigadier uNdlovu which is umuntu ongamthemba ke loyo umnika information ngempela ama killings angaka enziwa yini futhi aqhamukaphi amaphoyisa kwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko. Police in places law are investigating a case of murder after a body of a 39-year-old woman was found in the boot of a vehicle on J18 road in Imbali on Friday night. Police responded to the scene and found the body of a woman with what looked like assault marks and a gunshot wound. The suspects are unknown at this stage and the motive of the killing is not known, although robbery could not be ruled out. Kanti ngesikhathi ithimba lezindaba lifika emzini waDokotela Zomasipala lithole umbiko wokuthi umndeni awukho esimeni sokuphawula njengalesa sikhathi njengoba ubusaphuthumise umkhwenyana wakhe uMkhize esibhedlela. Izindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube eHilton eMgungundlovu. Besibhekwe ngabomvu isinqumo senkantolo yezokhetho malona nodaba lesikhalazo senhlangano ebusayo ku-ANC kanye neqembu elisha MK Party namuhla. Kulolu daba i-ANC bifake isikhalazo sokuthi ikhishwe MK Party kuhlula amaqembu abhalisile kule komishana akuthi ke avotele ngoba bakholwa ukuthi ke akulandelwanga imigudu efanele. Lesi sinqumo besibhekwe ngabomvu kulandela ukuthi sasikade sibhekwe ngoLwesihlanu ngesikhathi udaba lihleli enkantolo kuzokhumule ukuthi lolu daba lusuke emva kokuthi ANC iphonsele inselelo IEC ngokuthi ikhiphe MK Party ohleni lamaqembu abhalisiwe ngoba ikholwa ukuthi ibhaliswe ngendlela engekho emthethweni. Owe-MK Party uthi bashiya imibuzo ungakhishwa kwalesi sinqumo osukwini namhlanje. Bengifuna ukuqala nje ngokusho ukuthi i-IEC abameli be-IEC court basicontacte last Friday basitshela ukuthi namhlanje ngo-11 o'clock sithola vele i-judgment bazoyithumela kumameli bethu ngabo 10:30 namhlanje kuseni. Abameli bethu bathola i-phone call ephuma khona kuma-judge kuma-judge lapha e-IEC court bathi thina ukuthi bacela nje sime kancane kunokunye basabulungisa which was very strange. Masibabuza ukuthi ngoba isikhathi azange basitshele baqonda ukuthi no kahle kahle babe ukuthi babekisisa ukuthi no bazonika yona leyo document ngoba isikhathi. So ke it's very concerning ngoba ibona abasinike isikhathi nesuku namhlanje ukuthi i-judgment izokuba namhlanje. Manje masekuthintshwa ke manje ku-raise ama-concerns nokuthi how manje kwenzakala kahle kahle. Kodwa ke fanele sihloniphe ne-process yabo kodwa thina la sikhona vele iyasiconcern ngoba i-IEC akusiyona i-entity noma kuyi-court electoral court akusiyona i-entity efanele ithole manje ibuzwa imibuzo eminingi ngama-process wabo
azodawuthisa abantu. I-ANC kuzolonke ibizoba nesithangami sabezindaba kodwa yasihlehlisa emva kokuvela kwemibiko yokuthi lesi sinqumo sesophuma osukwini lakusasa. U-IEC ne-ANC kushaya isikhathi sokemoyeni bengakaphawuli mayelana nalolu daba. Kuzokhumuleka ukuthi MK Party ibe sematheni kusukela ngoDisemba 16 emva kokuthi umnumzana uJacob Zuma owayengumengameli wezwe amemezela ukuthi uzoyiseka njengoba kubhekwa okhethweni. Kumanje iyaqhubeka nemikhankaso yabo yezokhetho. Kuteboko Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake siye etorweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Izikhulu Zomasipala Wakwanongoma kwawokweba bazendlale kungqongqoshe kwamashu. Indida kubula udokotela eMgungundlovu. Inhlangano yomalume abathutha ingane zesikole iSouth African Scholars Transport Association ihlanganise abathuthi ke beingane abavela ke indaweni ezahlukene nokulapha bebezodingida khona ke inkinga abahlangabezana nazo kulomsebenzi abawenzayo. Ezinye ke zezinto abakhala ngazo ukuthi uhulumeni amukele umkhakha wabo njengabathuthi babantwana abaluleleke neimvume zokusebenza kanye nokunye. Ngesikhathi kamalungu enhlangano iSouth African Scholars Transport Association nokuyinhlangano yabathuthi babantwana bezikole phecelezi omalume bebehlangeneke ukuzodingida ngezinto ezibaphazamisa emsebenzini wabo kuvelileke ezinye zezingqinamba ababhekene nazo nabakhala ngazo ukuthi ke uhulumeni amukele umkhakha wabo njengabathuthi babantwana abalulele izimvume zokusebenza nokunye. Uhlalo lenhlangano uthi ke bafuna ukurecognize njengo-association wabathuthi bezimoto njengoba bafakele ingcindezi ukuthi ke bengakwazi ngisho ukuthenga izimoto ngebhange. Ngiphethe upresident wakusasa, ngiphethe udokotela wakusasa, ngiphethe unurse wakusasa, ngiphethe even a teacher wakusasa. How is it ukuthi le industry iphethe in package ayi kangaka ayinakiwe? Asinalo thina uhlelo lokufahlaza yethu kodwa sitshela ukuthi asiyeke ama-van, asiyeke ama-overload, asiyeke this, but asikwazi ukuthenga imoto entsha because angikwazi ukuthi ngibe ne-letter of recommendation masikhuluma ngokuthi ngiyaka-Toyota ngiyofuna i-tax because umsebenzi wami is not recognized. Bathi ke abahambisani nokuthi ke bencikise kwezinye zezinhlangano ekubeni ke kunenhlangano ebhekene ngqo nomalume ezizwisisa kangcono izinkinga zabo. Sifisa ukwazisa abantu ukuthi asihlanganeni nathi sibe ne-association le emele omalume because awukwazi ukuthi ungathi wena uneyinkinga zakho kwakho bese kuthiwa ayihamba ugada ingane zamakhelwane. Uzoyigada kanjani ingane zamakhelwane uneyinkinga zakho la? So lento ukuthi kuthiwa asingene kwabanye abantu asiyizwa. Uzongigada kanjani esahlulwa yezakhe ingane? Sithi thina usasta wakhe omalume wadlondlobelisa omalume kumele konke kwazi abantu abaziyo inkinga ezirong noma inkinga abanazo within i-industry yomalume. Ukhumalo ukuvezile ukuthi akabajabule nangokuhamba konyawo lonwabu kohlelo ukuthi ke babuyiselwe amaphemithi noma izimvume uma bekade befake izicelo. I-permit kune-delay ye-permit. Kunabantu abasahleli nama-receipt. Ama-permit abawenza ngo-2017 abanye ngo-2019 angakabuyi namanje. Kunokuthi ufake isicelo sama-permit esu-20 kodwa kubuye ama-permit kubantu bewu-6. U-14 wonke ushonephi? U-14 wonke ufeliswe yini? Esephethe ukhumalo uthi ke badlule kwezingqinamba eziningi bengomalume njengoba kuzokhumuleka ukuthi ke ngaphambilini kokwahlasela ke nesifo i-COVID-19 bebesebenza kanzima kodwa ke akukho uhulumeni asekwenzile ukungenelela ukubasiza. Because uhulumeni akakwazi uvela sifuna ama-permit yethu akalandeleli ukuthi kwenzakalani. It's so easy ukuthi uhulumeni athi makwenzeka kukhona ingozi emayelana nomalume afika athi omalume bayaphetha omalume bathis yethu kodwa akaza sibuza ukuthi nidingani ukuze nginilekelele niyeke ukuba nengozi nidingani ukuthi ngizinilekelele niyeke ukuba ne-overload nidinga ukuthi ngizinilekelele ukuthi nishintshe imoto unibe nemoto eziphilayo engcono. Lezi izindaba ze1KZNTV mina ngingusamukeliso Nqulunga sengwelezana.
Ufuna ubulungiswa umama womntwana olimala emagcekeni esikole samabanga aphansi kwabanga ibizo primary esemthwalume ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ngokusho kaXolisele Luthule ngumama womntwana oneminyaka eyishagalolunye yobudala, uthi umntwana wakhe wacela uthisha umfundisi ukuthi avule isivalo samanzi ukuphola isinjini yemoto phecelezi ngola semzini iradiator wemoto kanti uyabila wabisuthela kumntwana wakhe ebusweni walimala kabi. Khuluma ke neziko leindaba uthi akazi iphathimandla zesikole zifika uzoxolisa okanye yena uthisha lo owenze lokhu. Ufuna izimpendulo ngokulimala komntwana wakhe olimalele emagcekeni esikole samabanga aphansi kwabangibizo primary esemthwalume. Ngokusho komzali womntwana uthi wafonelwa uthisha nhloko emazisa ukuthi sekulimela umntwana esikoleni, kanti izinsolo zithi wathunywa uthisha wakhe ukuthi ayovula ibonnethi yemoto wathelwa amanzi abilayo ka-radiator. Uthisha omkhulu wangitshela ukuthi ingane ilimele but akangitshelanga ukuthi ingane ilinyazwe yini. So ngathi sengiyakuyena angibona ukuthi no angikho right because ngathuka nje ukuthi kanjani ngithola ikhole kanje from esikoleni. Mangifika kuyena ngitshela ukuthi hayi umntwana ulimele ubenoma emqadi la limalele khona. Ngitshela ukuthi umema wavula ubonnethi wase eseyababiza ukuthi cela bazomfakela amanzi. Ahluleke ke omunye umngani kaSandisi ukuvula mase ke uSandisi sethi akagudluka umngani wakhe avule yena. So wase seyakwazi kuSandisi ukuvula la atheleka khona kido manzi lawo ku radiator. U-anti umntwana uthe fike esibhedlela umntwana wamtshela ukuthi ulinyazwe yini. Mangifika esibhedlela ingane ngiyayibuza mfethu udliwe yini ngoba sibizana ngomfethu. So mfethu udliwe yini abese yasho ukuthi uthisha uthe angivule emotini yakhe kwaphuma amanzi emotini angishisa ebusweni. Wase senze njani uthisha bese yasho ukuthi hayi ubese sengithela ngamanzi abanda ngoba yena bethu ufuna ukufaka amanzi emotini yakhe. Usale umemqadi wathi kuyena ubaba wengane ukuphi and bangamkhokhela ngamalini for isinxephezelo sokuthi anxephezelele ukuthi ingane yakhe ilimele. Okusho ukuthi umemqadi ufuna ukusebenzisa imali ngoba thina sixakekile la ekhaya. Akafuni ukuhambisana nanokuthi wonile ngoba namanje akakasazibona iphutha lakhe. Namanje asikho right as umndeni wakaLuthuli ngoba namanje akazazibona umemqadi iphutha lakhe. Umama womntwana uthi ufuna ubulungiswa ngokulimala komntwana wakhe. Kwabanzima ngoba ngisebenzi ngihlele ekhaya ke ngibe nayo imali yokwenza zonke lezi zinto edingakala kuSandiso njengebihlo lakhe la ka left lathinte kanje. Anginayo imali nemali zama sunscreen anginazo anginalutho. Akukho engingakangathi ukuthi ngiyomisa kanjani. Nanokuthi ngiyacela kwenzeke ubulungiswa for ingane yami. Kwangisazobhekana nesimo esinzima sokuthi akasafani nezinye izingane futhi asayiphila impilo efana neyezinye izingane njengoba ehlumela ahlala endlini angahlangana nokushisa. Kubhlungu kakhulu. Ithinto amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba athaphenye udaba lomntwana oshiswa amanzi mhla ziyisikhombisa kuNdasa emthwalume. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo iphunzile. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisemthwalume. Kuqhuquzeleka inhlonipho ukukhuthalela imfundo emcimbini okuhlonishwa kwezifundiswa ezikhonza ngaphansi kwebandla lamaNazaretha ohlangothini lasebuhleni oluholwa inkosi uMduduzi Nyazo lwezulu Shembe. Lo mcimbi obuse-ICC eThekwini KwaZulu-Natal ubuhanjelwe nangabaphathi bamanyuvesi akahlukene kanye nezikhulu ezisebenza komasipala kanjalo ke nakhulumeni. Lo mcimbi ubuhlelwe inhlangano ehlanganisa isifundiswa ezingaphansi kwebandla lamaNazaretha ebizwa ngesiqabetho senhlala amafini. Kulo mcimbi kube sekucela ukuthi kungagcini ngokuthi wenzeke la eThekwini kuphela kodwa usabalale nakwamanye amanyuvesi. I-education nenkolo ayixabani. I-education plus i-religion kuphuma ukrima umuntu umuzwe khuluma uzwe lo muntu ukuthi ukholiwe futhi ufundile. I-education can change a person from an ordinary person to an extraordinary person. Ema-university baba sinophiko le-community engagement
These days bayibiza ukuthi civic engagement. Bengicela baba ukuthi isiqabetho senhlala amafini ukuthi sixhumane nama universities ngoba kuningi esingakwenzela ibandla. Umholi webandla lamaNazaretha nayo beyingxenye yawo lo mbungazo. Futhi kuyangithokozisa ukubona abantwana abayifundiswa bebandla lakithi kukhona into enhle kanje abenzayo. Ngiyathemba ukuthi ngalokufundiswa kwabo kuzosusa ibandla lalikhona uliphakamisele kwenye level. Lento ke ifanele ukwenzeka ngezikhathi zomkhulu bami babeyithanda imfundo ifundisiwe babefunda ngo-40. Lo mcimbi uphinde wanika ithuba lokuhlonisha kwesifundisa engakwazanga ukugogota ngenxa yesifo segciwane i-COVID-19 elangavumeli ukuthi abantu bahlangane ndawonye. Mina ngiyingxenye yabantu ngalithola ngithuba lokuthi grade ngesikhathi se-COVID. So ngenza ama degree awu2 ngakwazi ukugrade for wona awu2 ngoba ngawenze landelana. So kuhle namhlanje ukuthi sikwazi ukuzoma phambi kaNkulunkulu wethu asenzele into ebesingacabanga ukuthi siyoke siyibone. So ngibonga kakhulu futhi inhliziyo yami igcwele njengoba ngiqala nje nokuthi ngiye stage kanti ngiqala esandleni sonyazi uNkulunkulu wethu. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake sithi shelele futhi ezitolweni nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Izikhulu Zomasipala Wakwanongoma kwawokweba bazendlale kungqongqoshe kwamashu. Indida kubula udokotela eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli ngu-18.97 kuyidola laseMelika libe ngu-20.52 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe libe ngu-20.94 maqhathaniswa nopondo waseBrithani kanti intengo yegolide yona ingu-$2,169.43 ounce ukuthi intengo kwelo ngahluziwe yona ibe ngu-$85.43 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu leStellenbosch FC uSteve Barker uthi uyabazi umngozi beSuperSport United abazobhekana nayo kwimidlalo yokuhlungela okwandulelo wamanqamu weNedbank Cup. IStelle sizobhekana neSuperSport United kulomdlalo ngomhla zili-13 kuyona ke inyanga kaMbasa eDenny Craven Stadium eKapa. iSuperSport siyunqobe kathathu kulomqhudelwano selokhu ke wasungulwa ngonyaka u2008 kanti igcina ukuphakamisa ke inkomishini yeNedbank Cup ngesizini ka2016-2017 yehluleka amagebhula eOrlando Pirates ngamagoli amane kwelodwa. Kumaqembu ali-16 ke Stellies idlule ke eqenjini KwaZulu-Natal Milford FC ngamagoli ayisithupha kwelodwa emidlalweni obuse Princess Magogo Stadium kwamashu. Kanti amatsatsa aPitori wona azibekisela indawo kule midlalo yokuhlungela ukuya kwandulelo wamanqamu kulandela ukwehlula iRichards Bay FC ngamagoli amathathu kwelilodwa eKingswell Stadium eMlazi eThekwini. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka.
Iyanina bakaqambula inkomo zelahlekelo zodliwa umdlebe kwasoshangane ziyaguqa besiphaka namuhla ngako lamuhla ngothi nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.